Nginibingelele, ngicela ukuthi-ke niphinde ni-subscribe. Namhlanje-ke ake sikhulume ngokuthi kuyini ukuzalwa umbethe. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngiyathemba ukuthi sesi-subscribe-ile ukuze ngokulandelayo singaphuthelwa. Ukuzalwa wembethe, usuke-ke lapho ugqoke okuthile noma wembethe okuthile emzimbeni wakho. Kanti-ke okubalulekile uyazalwa umbethe izidalwa, umbathe ingubo oyiphiwe amadlozi, umbathe izinhlanhla, umbathe amacala nobubi babazali. Kuhlukahlukene nje impela kodwa kuthiwa yini? Usuke uzelwe umbethe. Uma umbethe-ke ubonakala kanjani? Abaningi bebewubuza lo mbuzo ukuthi umuntu ozalwe mbethe ubonakala kanjani. Uzalwa nento-ke ejwayelekile, engajwayelekile, emangazayo, emangaza abaningi. Abaningi basho khona ukuthi indlela osuke uzalwe ngayo iyahluka. Uma uphuma nje esibelethweni kuyahluka akufani nakwabanye. Abanye kuyenzeka-ke uzalwe ney'nwele ezimhlophe, okanye uzalwe nezinyo noma amazinyo, ube namazinyo. Kwesinye isikhathi uyaba-ke neminwe edlule le esinayo, uthole ukuthi singaphezu kuka-5 esandleni esisodwa okanye ezinyaweni. Kwesinye isikhathi abanye-ke bayaba nobulili obubili, uthole ukuthi-ke umuntu usenobulili bentombazane nobulili bomuntu besilisa. Okanye-ke niphume nibe babili, lokho-ke kuthiwa amawele. Amawele vele-ke abizwa ngamakhosi asuke eyisibusiso. Kwesinye isikhathi kuyenzeka-ke uphume uwumuntu wesilisa kodwa uthole ukuthi izwi lakho alikufaneli lobo bulili lobu onabo, yabo. Noma umuntu wesifazane kodwa manje sesizwa unebhesi. Kanti-ke uma usumdala ukhulile nje, ubona kanjani-ke wena ukuthi wazalwa wembethe? Kwesinye isikhathi uma ufika phambi kwabantu abaningi uyasindelwa emahlombe, awuthandi ukuhlala nabantu abaningi, uphupha iy'lwane zasekhaya, uphupha izinja, izinyoka, amabhubesi nezindlovu, iy'mpangela, iy'nkukhu, amabhubesi, yingwe. Kwesinye isikhathi uphuphe amanzi noma ngithi izilwane zamanzi. Kwesinye isikhathi uyavalekelwa, uthole ukuthi izinto zakho ziyavaleka kodwa ube namaphupho. Kwesinye isikhathi uzizwa ngathi nje ungamemeza, uyabo. Uthole ukuthi uwumuntu ohlukile, awuy'thandi izinto ey'thandwa abanye abantu. Abanye abantu ubabona kanjalo-ke, ubukeka nje ngendlela ehlukile kwabanye abantu. Ngiyacabanga ukuthi-ke siphendulekile sonke ngale nto-ke yokuzalwa wembethe. Uma unombuzo sicela ukusibuze kwi-comment, sizokwenzela eyakho ividiyo. Kanti-ke ningakhohlwa uku-subscribe-a nisilandele ku-TikTok. Ungabuza noma umuphi umbuzo onawo uzothola impendulo. Nisale kahle.